so kunezinto ezenza ukuthi siqhubeke simhloniphe nase ikhathini la abantu bese bethi hayi fusek mazwana kumele simhloniphe khona. Yes, bese kuvele kube uzolile eqali omprotector yabo bese ngithi mina uyangifanela no baby uzolile. Ngiyakuzwa. Ngikubona ungiprotector la makwenzekile kwaphanseka intombazane ngephutha la kuma comments. Ngikuzwa usuthi ngubona usuthi leyo usuthi ngikubuyisela ngala ngemuva ngithi okay shayeni. Like pho kunani ma yena ubemeleni phambi kwalafu ubeleni azaphanseke. Manje na benqikeleni eduze ka baby. Manje kanti phela ubheka umfana phela ubheka umuntu wesilisa lo usungibeka. Namsengithule angisafuni ngisho ukuthi ngithi batshele wena baby uzoze ushintshele kwanami uthi awuthule. Ngize ngithi baba awuthula ngikhuluma nawe awuthula ngikhuluma wena ngisazodila nawe wena ngisazodila. Wena ngithula ngathi ngifileke lapho usungilwela mama ususho kahle ukuthi phela umntana lona umntana yena ubehlehlelelani kuyena phela ubhebe unemizwa ubhebe hawu kuthiwe kodwa kusala kuthiwe baba ukusala simbonile hamba nentombazana ngithi kanti sekuyini ukuhambisana thina la endlini mos nanokuthi nje umntakwethu kanti kufanele ngihambe ngedwa cabanga nje baba kodwa phela ngisuke ngithi wena ngicela ungaphawuli ngangisuke ngishiya hayi love mina lokuhamba bangixole uyazi la we love khona abantu abathatha le relationship yethu bayenze ya umuzi umuntu esethi umashezi uzoyithanda leyo nto ehene usiqala sochecka naye ngcono ke ngoba manje usuvela usuku uyazi ukuthi bebe ngikhuluma lento efanayo athi umuntu amavundle ngeke ayifunele kusho umuntu wesifazane ngithi mina uzozizwa kanjani sengazi indoda yakhe ngalendlela azi ngayo wena sengifika nami ngithi yazi ukuthi umkhize ngeke ayithande lena athi ngithi mina kodwa baningi esebangazi manje angizama baba thini baba mama thini la ungavali thini baba uvalelani uthini no bengithi mina vele ku wrong ukuthi bazindoda yakho ngalendlela engekho right baba ngikhoqa ndlavu ngithi mina ngiveza ukuthi ngiumuntu wabantu ngisemphakathini sokulindelekile nanokuthi angithi vele seseke kwaba khona ikhawu la mina ebengisho khona izinto kuwena shothi bayabona nathi lento ungavundla buya ngayithanda yabo ngithi mina webhemi ngesikhathi umuntu ethi umavundla ngeke ayithande lonto bese nje ngenilanga athi ulunguze efonini yendoda yakhe afike ngithe mina endodeni yayo ngo6 ngithi sawubona indoda yakhe ngiyilale ilinde ngiresponde kosha uthi sibheke ngamabili ngeke ibulala ubuthongo ngithi ngithanda umtsiza bakho nje aquleka u44 Love niyayenza leyo nto leyo nini umuntu mephapha endoda yami ngishiya ngilenze iphutha usuke bathumelela ba umuntu othi uthanda umsiza akekho babana sengisho maxoxa amakhosikazi bathi bayayenza leyo nto amakhosikazi we love wena uthanda umsiza bukaba wena bendoda yami ngendoda mina bani indoda yakho phela baba baba uthanda umsiza bukabani mashezi buka mwelaza mina ngaqoma bayithize lo hayi ndaba zokulokhu ungathekisa mukhuluma nami mama ungangathekisi mina angizwa ngithini ulokhuzana uthi ucela ngimfakele ku-USB sacela ukuthumelela ku-079 7272 mamlotha mfethu ngicela ningenzele mamthabela ngiyacela niqhubeke ungifakele lapho unambolo ethi 079 7272 nansi WhatsApp uyitholela incwadi yabo lonto le ileyo nto so but ke mama ngiserious ke mangithi kodwa ngisacela ukuthi le ncwadi
uyithole ngisho ngabe kuthiwa uyitholele wena ngoba ezinye zezinto engizibhalela Ngizolanda mina baba vele. Ngizolanda. izinto thina nawe sobabili esijwayele ukukhuluma ngazo enginesiqiniseko futhi sokuthi ezinye zazo zothi mawuzizwa noma uzibona thana lento sayisakhuluma ngayo baba useyifake yakhulunywa uzolile hawu useyifake yakhulunywa umazi wakhe yabo lento le but makhulunywa ngengane yentombazana oyithandayo mashesi mhlambe nje ekurigada njengesibonelo esihle nosisi omdala kuyona ezinye zezipho ongabapha zona ukuthi ubaphe lencwadi kulo Christmas siyakwa Ngoba Sunday nge-Birth Center kune conference yabantu besifazane so nami inviteiwe lapha. okay I mean Sunday. okay yokana zoba la shandisa Oh Mabiyela Mthembu uTatabozimi. oh yes ngiyambona Yeah. ngizofika ke lapho ngilunguzeke wemama sengishiya incwadi zami lapho ubuyiphetheke Bengisathi baba ayikho indlela esingenza ngayo nginikeze incwadi. usashu ozoyilanda ulothi awuzoyilanda oyilanda Ngifoni. ilo sa no ulanda incwadi Angifoni phiko. yini ngathi uzogejema uzolanda uthi Ngikhathele baba angiphilile. oh uzokhathele Angiphilanga baby. kodwa ubusu right Friday angithi Sunday conference ya ngizokuphathisa bonke abazobe bekhona ku conference izobe ise Birth Center incwadi nyawo sithembiso uzobe eyiphethe umama uzofika uzoyilanda uthi noma ungayilanda ngawo Saturday uvuke ekseni usuvukela khona ukuthi Baba noma baby man. aphinde mama Nilande. wena usufuna ungilobolisa ngenkani Ubebe ngicela ayilete. wena usufuna ungilobolisa ngenkani Wena ngifuna ngibabona baby. ngathi hayi desiya Kodwa baba. ngiyakubuka nje Bafika udela ungibuka. hayi musaqoka lesa sketi segalofu Anizobe ngifayiphinisa baby. hayi ngisashe ezithombeni la wena ezithombeni la uvela ugqoka ibhuka esithotho Kodwa kusala uyathanda isiketi segalofu. hayi kodwa uthi phela siyovela lapha no social media Okay. funeke leso sketi wehle ngaso la ubona ukuphuma ngale uthi ubona usugudla futhi usuzongena la endlini nje ngilonga ukubuka nje ngithi ya Ngizobe ngigqokile mase ngizolanda incwadi. yabonga mntawethu Okay baba. bye baby fika kodwa serious ke ngiyakuthanda ke indaba abantu bayabuza ukuthi ucina kwenzakaleni Lulahle ngibathelele baby uthi ngiyile kwakuthi laduka ke. Angazi nami longithukile nje. ngitsheleni ukuthi uthe uthi uyalifuna nje ngavele ngalibuka ngalibona hathi awunalo ulenga lana manje Manje baby ulibuke phi? athi usuka nalo uyalifuna inkosi malanga uyalifuna uculo wakhe ngathi naye woza olithatha mntana Ngicela ungiyeke baby ngicela uqhubeke nencwadi. ngathi naye woza mama uze lapho kusiquqa so uyaphoxa xa usuka ngathi naye woza Ngicela ufunde incwadi soka lapho. elongile mama uNkulunkulu agcine uNkulunkulu akulondoloze haleluya Kulondoloza uNkulunkulu baba yeza. bye baby Bye. hey besiphazamisa ke lolu hlelo ngenhloso yokuthi ke sikutshela ukuthi ke incwadi yethu 0797272470 0797272470 Masoni thank you so much mama nizwile nokuthi incwadi ke sewuyoyiqeda uthola incwadi uthola iCD uthola iUSB kukuwena uyakwazi nokuyistreama noma uyidownload kuma online stores kodwa ngithe mina kakhulu ngiyakujabulela ukuthi uyitholele nje hard copy eqhamuka kumina iyangichaza right so ngiyabonga kakhulu bafethu ke ukungisupporta ukungeseka ngicela ukudla imali yenu seningisebenzise kakhulu kulonyaka
ngingalali namanje ngiyolala manje ngoba kuyoba 10:30 ngiyahamba ngisacela nje ukudla khayelihle uthi wayijonga kodwa ngicabanga ngiyabonga mfowethu ngisacela nje ukudla imali yena 150 ufuna ukuthatha u150 uyothenga i6 pack yento ozoyichama inuke ufuna ukuthatha u160 uyothatha into ozoyiphuza uvuke ekuseni uthi uyakhulu yabo awulethe lalo 150 wena excuse me awulethe kimi 150 khona usabuza ukuthi malini manje topic yami ithi u150 zamajali yo whether ufuna incwadi whether ufuna iCD noma ufuna iUSB isizini yodwa ngicangulusi 150 nje kuphela usithumelela uWhatsApp ku079 7272 470 nangu nje uMasoni lapha ubhalile uzoyithola inombolo yethu ufaka iorder uede ngo80 sikuthumelele kuphepho seduze nawe sijabule kube mnandi uyoyithokoza imunandi lencwadi wafethu ndikulo ngiyibuka icawa unfortunately ngeke ngize ngikufundele makukhona nje kunina abathembe ukuthi mhlawumbe ukhona into azosenzela wona azosifundela angakeze ukuyifunda ke lencwadi until kuthengwe ama copies athile ayo yabona mase kuthengwe inani elithile lama copies alencwadi ngizobeke sengiyifunda ke njengoba bengade ngilokhu nginenzela season 1 2 3 kuze kufike ku season 4 izokwazi ukuthi nginenzele lezi igcawu ke ezithile zaka season 4 engingayiqedelanga kuzofika nje kimi ngingena la fike ngikushayele mhlambe ezimbili ezintathu ezinye kodwa training lazo nje uyithola ku YouTube kodwa somshado la uzolile shado noma zakhe ayi ngiyakufisela ukuthi ngikwenzeleke leso sigcawu leso ngiyakufisela ukuthi leso sigcawu leso ngikwenzele la ngikwenzele manje kodwa nje ngizozama ukwakhela uhlelo kumnandi ke emshadweni guys kumnandi emshadweni ngamazi wakhe nozolile uyafisa kuba khona nakho uyabona la yabona lana ke mfana wami uyajabula mawusu uyibuka isiyenzeka ekhishwa umntwana eyohanjiswa ngale kanjalo njalo nina boqhawuka ihlanda nabakabazela kamavovo nina bakamumbo omhlophe ukhanya maseswini njengelanga imini indodana yena umthengeleni unhlali ngilethe nali ithokazi lethu lenuzo lilo indodakazi yami kweningi ngibosise ngawe yabona ubaba mayisekhipha ingane eseyibika esibayeni eyibika emsamo sisukunyiswe siphelezelwa iyoshona ngivele ngibone kahle ukuthi if ndandingemzulu ndamzaba yintoni na guys nawe kuyivuyela ke leya uzo understand nokujula nokudepha kwalento ebizwa ngokuthiwa yini umshado noma ukucaca lapho uyobona khona ukuthi deep lento futhi uke wawuba nawo season 4 uzokwazi ukumhlonipha umfazi womuntu uzobu understand uyabona umuntu season 4 uzobu understand ukuthi yini umkamuntu 2 uzobe wazi ukuthi yini umuntu ngoba abanye kithi banali iphutha lokucabanga ukuthi umuntu yilento abayibona nje la ngoba ngivele lapho nje wena ucabanga ukuthi umuntu yileli kapisi nalobubuzo umuntu ujulile umuntu uyahlehla umuntu kahle lokho osuke ukubona wena kuyithiphu yakhe yena wonke la asuka khona ichopho la yena nakho konke ayikho kubalwa oyise noyise boyise kuhlehla njalo kubalanda bonke abamenza abe yilo anguye
kuze kufike naseyithukuthukweni zakhe esebenza kanzima ukufeza amaphupho alaba azichaza ngabo. Amanye alawo maphupho umuzi wakuthiwa kunengane ekuthiwa umzi wempela, uzwe enye ingane ekuthiwa uvusa umuzi, omunye uzwe kuthiwa umuzi wakhe, omunye uzwe kuthiwa ubheka umuzi, baningi, omunye uzwe kuthiwa uthemba. Lelo gama, amagama ethu agcwele izifiso, imithandazo namaphupho abo bonke laba sizibiza ngabo. Ngoba ungezwe kuthiwa nguMavundla nje, angimazi ngisho ukumazi uMavundla mina ukuthi ubani. So ke konke lokho nakho konke uMavundla owayeyikhona kubalwa madodana namadodakazi akhe kuze kuzofika kimi, kuze kumaphupho nezifiso ayenazo ngalento ebizwa ngokuthiwa uMavundla nomuzi. Kusukela kuze kufike elangeni engavuka ngale kuseni ngiyosebenzela ukwakha lo muzi wakhe nabo bonke ababizwa ngaye, kuze kuyofika inkomeni engazithenga ngemali abangibusise ngayo, kuze kuyofika kwabadala ngibathuma ngithi ngiyeleni kulowa muzi niyocelela abalayikhaya lesi sihlobo, kuze kuyofika nakuye ngangimcela nabanikazi bakhe, kuze kuyofika ekuhlanganisweni kwalezo yithukuthuku bese ufika nje wena abheke phezulu umkamuntu kuwena kube lula nje kanjalo. So leshandisi isivezela ngokusobala ukuthi siphume kangakanani la kufuneke ngabe singabakhona, sihambe eceleni ngisho nezilwane zingcono kunathi. Ngike ngabona isikhukukazi sibhubela uheshane sivikela abantwana baso, ngabona inkomo igwaza umuntu efuna ukuthatha inkonyane layo, ngathi mina hey engabe thina kwenzakalani ngezethu ini ingane nokuzithanda. Yayibona into engichazayo. So ke ngiyafuna ukuthi ngithi kuwe, ijulile lento yomkamuntu, ijulile, ungayibuka ungayinaki, ugijimisa ukuthi wena njengoba ufuna ukuyikhulula kuleyo ncindezi obheke nayo kuleso sikhathi. Yayizwa into engichazayo, ijulile lento ize yenze naye umkamuntu understand ukuthi ungubani lona, nalomuzi akuwo ayitshela ukuthi yena ungowakhe. Umuzi wami nendoda yami yini yona leyo nto leyo. Yayibona into engishoyo, anikele ngemayini ebisithenjiswe umndeni lo ayikhethele wona yena, anikele ngaye njeni engenasikhathi nesakhe eyidlulelayo futhi esayomba nakwezinye indawo, angabi nandaba nje. Season 4 udephile, ujulile. Yayibona into engichazayo, udephile, ujulile, ukwenza futhi ucacelwe ukuthi lo wena ocabanga ukuthi uye loze kuye la ekhaya awuzile kuye, uze ngaye. Yayinto ngisho uze ngaye, uyindodana nje yena la ekhaya futhi enamaphutha, mhlawumbe ngisho nabazali bakhe usebehlule. Uzongena lapho uzoba ngomunye wabazali bamadodana namadodakazi la ekhaya kusetshenziswa yena. Unerole enkulu. Yabona nangamhla wena ufakwa esithebeni. Kwesinye isikhathi esiningi usuke ngekho ngisho kwayena lapho ngoba isithebe esomama bala ekhaya benikezwe igunya lokondla nokuphakela abantwana bala ekhaya nemizi yonke. Ungeniswe endaweni engcwele uma kuthiwa ungeniswe esithebeni nawe uyoba nevenge lakho. Uyazehlisa uzoyilinganisa namadodana la ekhaya asabuye ehlishwe imizwe egole emayini, ufuna ukuyilinganisa nabafana bala ekhaya, wena ubusukhezo lesigabeni sokuba umama wala ekhaya, hlulo kuzala lenja. So buye sikhuluma
sobuye sikhulume bantwana basekhaya bomama uma kuwukuthi eyikokeleni zeninodwa anitshelani lezi zinto uma kuwukuthi eyikokeleni zeninodwa anitshelani ukuthi once owesilisa wakuthatha wakukhweza wakubiza ngoyise mkhulu wathi umavundla wakephuca uyihlo wakunika uyise wathi wena usumavundla wena sekufuneka ukuthi uvele umzaleke mfana sekufuneka ukuthi uveleke umzaleke lento yokuzama ukulingana naye ungathola ukuthi kwayena ucabanga nje ihlathi eliyimina nje ucabanga nje ileli ihlathi nje ngiyilo mina ngisadinga umzali nami mina ngisadinga ukuzaleka usuzofika lana ke wena usuzoncintisana nami mina ngibe ngithi wemama usizale ngiqala lo live ngawuqala nganivezela amadoda nami la aqala ngenxa ena 5 akulandelisa ngenye ena 19 nithi mama naku yithi awusale ngana wethu ubhizi wena uyazehlisa hey mama usiphekele ukudla mfethu mama usiphakele umama usikhulekele wena masiphuma la ekhaya thina siphuma la ekhaya siyokwenza noma yini esiyenzayo wena usikhulekele wena mama yabo khulekele thina khulekele amaqolo ethu khulekele ifiso zethu umama usembese wena yebo into engichazayo sokusikhuluma ngidedeleni manje ngihambe sayo sewuready ukudla ngiyodla yabo ubumama awusizale yabo ungaloku ufuna ukuzongibuka ukuthi ngifuna ukubona ukhuluma nobani lapha ku WhatsApp wakhe umbona ukuthi ubani abamchamayo uzochecka nengane engithumelele ulove la kuma comments usuyayi-request usuzoba umngani wayo usufuna ukuyicheck ukuthi kuqhubakalani phakathi kwakho amavoti hey suck hey wena mama osewuready enipakile ngajabula ngiyabonga kakhulu ngana hayi ngiyasengiqedile sengiyavalelisa la niyangizwa bafethu ukuthi ngithini mina niyangizwa ukuthi ngithini bafethu ngiyabonga masoni uthi ushayile untomfuthi uthi udla this time ngo-12 mina ntomfuthi mangiphuma la ngo-12 ngiyadla ngiyazi ukuthi kufuneka ngidle nje mina sibo mina nje ngiyadla yabo papa yini bafethu ngiyabonga kakhulu ngisacela ningeseke ngisacela nithenge incwadi yami usuku ungangithandi uhlule ungiphi 150 ngaye ngacelani mina kuwena mina yini ngempela ngaye ngacela kwena usungaze ungincisha u150 ngo150 usungaze ubona ukuthi manje wena uzobe usuyangicebisa usumkhulu 150 bafethu hayi bafethu hayi bafethu ngizama ukuyenza lento enenzayo papa yini nithi uzama umuntu yathi uyithola 0797272470 thumela WhatsApp lapho 0797272470 ayikho into engake ngijabuleleke njengokuhamba ngemoto engingathi nje ngiyithenge ngenxa yenu yabo ngoba ngithi kunina ngifuna ukudayisa ama copies awu1500 ngifuna ngalama copies lawo 225,000 lo ufuna ukuthenga imoto ngifuna nje nokukhuthaza izingane ezisakhulayo ukuthi uyakwazi ukuthi ngobuciko bakho nje uNkulunkulu akubeke esigabeni esingenhlana 2 uyakwazi futhi ukuthi ngesikole ufunda nje ube nendlela ezithile ozokwenza ngazo ama projections wazi futhi ukuthi uzokwenza kanjani ngoba ngitshela lo 225 ngizowuthola before kushaya uKhisimusi ayinamanje ngoba ngikuncenga nje ngincengela khona ukuthi ubufaka lo 150 wena
yabo mungawufaki futhi bakhona engizohlangana nabo la emaceleni bazofaka usala uhlupheke nalo buthi uyawugwenya ulahleke lo 150 zonke incwadi mamsomi zethu zibhalwe ngesizulu yabo ngeke ukwazi ukuyithola nge-email mama ngoba uma ngiyiletha kuwena sengiyiletha isi-PDF sekunobungozi obukhulu-ke balokho ukuthi uma ngikunikeza i-PDF isiyinkinga kakhulu right ngicela ningeseke bafethu 079 7272 470 ngithanda ukubhubha bye sikhuluma kusasa